kudlule 2 years. Sizwe ama-parents in law, amakoti amaZulu, makambizi nobabambizi bekhuluma ukuthi nje sekuphele 2 years le couple le ingayitholi iy'ngane. Cela nizwe isolution yakhona. Ngicabanga ukuthi baba kunganjani ukhuphuka ayongena endlini kaMaZulu. Ngivumelana nawe nkosikazi. Bombastic side ayike sana hayibo. Bese-ke umamezala uyahamba uyokhoheza uMaZulu ukuthi ahambe ayolala nokhuphuka. Lapho nje mfethu nje for umakoti uMaZulu lento nje i-lose-lose situation. Lala no-brother in law wakho noma ukungena kwisithembu futhi mengabe kuwukuthi